Eshe, ah, Hello. Yimina uZinhle. Hayi bo sisi wami nguwe lo ngikhuluma naye. Hhayi, angiboni kuwumqondo omuhle ukuthi singahlangana namhlanje, kungcono mhlampe kusasa cause ngikude kakhulu. Ngize ngiyithathile le foni. Cela uze le mali sengiyithathile ku-wallet kababa, cela uze. Ngiyacela, cela uze ngiyakudinga, sengikhathele ukuhlala la. Luhambe kuyobeka ifoni kababa ngoba uzoyifaka enkingeni sisi wami and angifuni ukuthi ube senkingeni yabo. Ngenxa yami ngoba uyazi abangifuni la. Yebo, sure. Ngifonela uZinhle, I want umntanakithi Nkosi yami, kazi yini le engaka engifonela ngayo? Ngoba ngiyamuzwa nje ukuthi hhayi ekhaya ngeke angidlule, hhayi umuntu usezozwa kusasa. Hey guys, how are you? Benibuphi all along? Hey, bazizifihlile like uyabonga uyayazi leyo ndaba. Hey, fanele sisifihle kancane yabo. Yeah, so since le ndaba. Yeah, beniyaphi? Besiyalena le. So, as I was saying le, lona ne, gama lakho Leo. As I was saying, like ukhuluma ngathi uyena wakhuluma. Yeah. UDineo. So, uthi ucela ukusijoyina vele for i-relationship yethu. Oh, okay. Yeah. Dineo. Hayi mina ngishapisa inyanga. As in, Hello. Manje vele ubona ami kuphela. Ubani? Umntana yini? Eh, umntasekhaya igama lakhe Bruno. Yo. Uthi okay? Ngijabulile ukubona and ngiyabonga usangibona phela kade yagcinana darling. Ngijabulile ukubona phela kade yagcinana. Right, sihlobo sami. Hayi ngithi sengibuyile ngapha. Hayi kuyabonakala ubuya ne-vibe. Ah, sengibuyile Chomi. Eyi emakhaya kwenzakalini manga phela. Emakhaya kushaya umoya. Ya, kwenzakalini manga nje yabo. So, Sanibona. yebo. Ninjani? Sikhona. Sefoni. Ase nginishiye. Wajanja ngokuhamba sisi. Okay. Angisakwazi ukuthi ukuyaphi ke. Bekwenzakalani? Bengilungisa indaba ka-Aya. Hawu. Uyaphila kodwa umfana. Hayi uyaphila kodwa ubabakhe umthathile. Umthatheleni? Uhlawulile. Shuthi usuyi-one nje ngapha. Hayi sengiyi-one yabo. Indaba zamalobolo, hlawula u-Aya, buye nje afuna konke. Wamnika konke. Emva kwalento ayenza. Cha, angimnikanga konke, ngimnika u-Aya. Phela angeke ngikwazi ukushiya wena kuyo yonke lento esesidlule kuyo. Ah, ngiyakuzwa. Ngiyaxolisa. Awukhiphe isigqoko ngikubone. Hawu mfethu. Hawu siyeke ke ungasikhiphi. Hayi ngiyakuzwa. Wena unjani nje kuyiwena nje. Eyi hayi. Eh, phela bengikukhumbule. Ngempela ungangifoneli, ungikhumbule ungangifoneli. Hayi shame. Airtime. So every day wena uyahluleka ukuhlanganisa imali ye-airtime. Sengizoyihlanganisa. Yabo ukuthi isizo yakho yiwangidina. Awu sewubhile sengizoyihlanganisa. Ngisho nje. Umsweli kaThapelo kanti mare uThelo ke. One day ritumetse, next day ranela. Sawubona. Nje. Bahleli one manje, hamba. Yini, wawuhleli one bakhethile. Uma wahlala phakathi kwa esigangeni. Funa yini yini ipark. Hayi. Manje unayo i-boyfriend wahlala uyi-one la. Angihlelanga ngiyi-one. Sinobambisa. Johnny, athuye loya umuntu wakho loya. Phila. Hayi, ngicela. Yenzakalani lena? Yenzakalani mnandi? Akamelani bo, Ngiyachilile nje. Hlala phansi asidisturb-anga. Hayi, wena bojola nomuntu kani? Bojola nomuntu baba. Hayi bo, ujela nalo muntu la. Into ezinje. Hayi bo, hey. Mawuhleli kanti bocabangeni. Ah, uyangilandela. Ajola. Unomfazi. Unomfazi. Yes. Eh, we. Ujola nalaphi? Eh, abajola. Angijoli kubuskaphapha ne. Uqala wena since unyamalele ubhizi nabafana. Hayi bo. Hey. Akusakufuni. Ungibonile? Uphume empilweni yami. Ungibonile ngibhizi Yeah, nabafana. yeah, uphume empilweni yami akusakufuni. Done. Simple wena wawusifakaze ngoba hleli. Ikhona into ewrong uma ngihleli nentombazana la. Ikhona. Yena makahleli nabafana. Akaze ahlala nabafana. Alright ke nami mina akusakufuni uyanginyanyisa. Iphelile yami leyo. Simple. Eh asifuni asifuni uzoyenzani? Bye bye ngikubona. Asifuni. Mina nawe iphelile finish and clap. Bye bye. Akusakufuni. Simple. Uthole mina la ufuna wawufuna mina ngihambe uthole mina la. Asambe nje wena. Uyayuzana. The way you kiss me when I'm stroking deep inside of it, I swear you ride it so good. That pussy blow me away. I've been thinking about your smile. Umuntu ufanele aqale ne-life entsha la. Since sekukanje. Umuntu aqale i-life entsha. Yonke into ilahlekile, uqabela akasekho, kwani intombi yami ayisekho, everything gone. Abo ngiyakubona ucasukile ubuhamba ujahile yini? Abantwana laba, uyabona usiphisile. Ukuthi sikamqoqo. Benzeni manje? Laba laba behlangene nalezinto laba. Bafika nje, bafika nje kimi, ngibo mina ngiyazihlelela. Ngicabanga nje, ngicabanga ngempilo yami. Ayi, siyafika nje, fika omunye umfana so. Bafike-ke bathini? Hlala edabeni. Bafike bathini? Ya, bafika kimi lapha bathi yeyi heyi, mina ngitshontsha i-boyfriend yakadinewa. Asambe uzongitshela ngendlela. Bathi mina ngitshontsha i-boyfriend yakadinewa. Hayi bo, uzoyithathelani i-boyfriend yakadinewa? Unjani loyo? Boyfriend yakhe. Lo omhlophe, omhlophe nje, omhlophe. Ngazi uthe lakhe phila. Ya, bathe uphila. Bafika kimi, yo, uyangijwayela kabi, bafika lapha bayangithuka, bayangithuka, bayangitshela, bangitshela indaba. Bakutshela kabi, asambe sobalanda. Hayi bo, uphila ngiyamazi musi. Utshela noDineo. Jola noDineo. Hayi, asambe solanda uDineo noSiphosiso. Bakujwayela. Bayangijwa. Bazokukhomba wena, umngani wami, wena phela uwumngani wami omkhulu la. Bophelo ha bo sale monate. Salo. Eh, kwami ungifonela kangaka yini wenze njani? Yazi, lalela. Kodwa mntakama. Yo, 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 ngimangele phela uma ungibiza masinyane kanje kwenzakalani? Usafuna ukuhlala lo mama uyangihlupha. Usho uPalisa lo othola noma eyi ha mama ngiyazile. Manje uzokwenza kanjani because wena isikole siyakudinga. Unandaba ngifuna nawe. A-a sisi wami kuzoba right ungakhali. Ungakhali sisi wami kuzoba right. Inkinga izinto azikho right nakhona kimi. Yo, she ngizozama ne. Ngizokuthinta uma seku-right sisi. Okwamanje ngicela ukuthi uzame ukubuyela emuva cause wena kumele uyofunda yabo. Ngiyacela sisi. Ungakhali tu. Sisi, Zinhle, ngicela ungakhali. Ngiyacela. Ngicela ubuyele emuva sisi uma sengibonile. Ngizokufonela ubhuti uma right. Ngiyacela sisi. Asambe. Ngifoni kabani lokho ufuna ngayo? Yo, baba. Ngizokufonela kuyo. Ube right. Bafu. Bafu. Ngiyagodola.